The missing part with the believers of today. Bahlangana naye esontweni bamshiya khona. In fact, ilimo ozikhuluma endlini, bayizidlule lezo zikhuluma la. Abazwanga ngithi the tongues lezo zisho la, fayizibe encane kunalezo zisho mowedwa. Uthana mina wazalima. An intimacy with God through prayer. Manje I'm saying to us, wazalima, let's make this thing yomthandazo ibe personal. Ibe personal. Yabona? Ungathandazi ngoba uqwashile. Uvuswe isikhathi somthandazo ukuze uma uvuka ukuthi nawe ngivukela ukuthanda hayi ukuthi ngoba ayikho into engizoyenza nami. uNkulunkulu wavela wathatha ubuthongo Satan. uNkulunkulu ethatha ubuthongo bani manje? Avele ngaqwasha nokuqwasha kuqhubeka uqwashe nabangakholwa bayaqwasha. I'm talking about you making time for prayer. Ukuthi maziyothi mazithi 12 ngiyavuka, ziyothi mazithi 1 ngiyavuka, ubeka isikhathi. Wenze appointment. Oh, bazalwane khona isikhathi la khona bazalwane bami lento yomthandazo mawusuyizwa ngaphakathi uyiqala usesebuthongweni. Ola Masaya. Ulele usebuthongweni iqubuke into yasezulwini washa abantu abadala. Iqubuke into yasezulwini usebuthongweni utlembro khuzaya. Ule namasahaya ha. Ule makha uthi uvula amehlo umbenda nduze ndandaka. Uze uthi noma lengubo siyangibambezela uphumele ngaphandle uthi bengro brazikata nanakhozune yaha. Ngoba lento iqubuka ngaphakathi. Uze uthi le space secamera siyangilimita angiye sitting room zinde ndendondo. Ushana ya dende nana dende. Kwenze njani intimacy with him. It's a pulling force. Woza ngakimi inkosi. Ziyendende bondo. Ngilapha just suka mama and intimacy with him. When you just have your own time. Put your own Sunday, no, I'm having my own time with the Lord. Africa urola phansi ekamereni jenda no da de kwenze njani and intimacy with the Lord. That is what you are missing in your life. That is what some of us are missing. Ukuzivalela noNkulunkulu. Ola bashanda ya. Usivalele phakathi emakhabeni ombila. Wambambela ngombila phakathi. Ekamashaka. Ukasakatapaka. Ingekana kondo. Wambe emakhabeni ombila. Shune mandondo ndokusandanda. Uthi wakwenza lapha emobeni kunomuntu ohlangane noThixo othi I'm not letting you go until kulunga indaba yakho and intimacy with him. Prayer is a personal thing, bazalwane bami. It's a personal matter. Indaba yami noNkulunkulu umthandazo. Sihlangane emthandazweni. Praise a personal thing. I make an appeal into this house to every believer and those who are watching us live. Ningakuyeka ukuthandaza. Awuyeke umthandazo. Uma kuthiwa khona engayekho umthandazo. There's nothing that can substitute prayer. Abantu bathe inkonzo kuvele kwacula kwaphelela kuphelelanga when we did not pray. No, masingathandazanga akuphelelanga. Umthandazo ikhosi ngebeliever. Because it's when you express that you have the God and you trust the God. Uma ungathandazi kusho ukuthi noNkulunkulu ongamethembi. Uma ungathandazi kusho ukuthi awunaNkulunkulu.
Umuntu kumele ukukhuleka. It's a command. Umyalelo, it's a principle given unto us as believers. Ukuthi wonke umzalwane must have time to pray. UkaDaniel umthandaza uphendula ngoba impendulo sisesandleni. Uthandazwa ukuthi mawuthandaza ubuphendula. And then that's where we shift to a dimension where sesingene impini ke khona. Sesidila nama principalities and powers ukuthi impendulo ifike kithi. Kodwa yonke imthandazo yethu iphenduliwe. Antuzile Isaiah uthi before they call. Balahleka. Uthi before they call uzobe sengibaphendulile. Bothi besaxoxa ngesidingo ngiyobe sengisinikezela. Before sifike we'll have to deal with the principalities and powers. I don't know how many of you izinto zabo zibhajwe emkhathini. uDaniel wathandaza 21 days. Impendulo yafika ngelanga lesi-24. Ofunda kahle iBhayibheli. 21 days azilile ukudla ethandaza. Ingelosi mayifika ithi impendulo yakhishwa ngelanga lokuqala. Kodwa emkhathini bengibanjiwe. Kwaze kwathunyelwa i-backup. Le backup ethunyelwe ezulwini akusikonto badabukela ingelosi. Baphusha umthandazo kaDaniel. Le ngelosi le backup eza kuleya ngelosi ayisuka ezulwini, isuka kulomthandazo kaDaniel. Because usefikile ku21 wangama waqhubeka wathandaza. Ingelosi yamfica ethandaza, yazi yamnyekisa uthandaza, hey Daniel lalela seyilungile lento sengize ngafika. Akuyeke ukuthandaza. Akuyeke ukuthandaza. Ngoba ukhonto ezilunga emkhathini. Ngoba uqhubeka nje uthandaza khona inhlakanhlaka yenzeka uma amabhomu lapha khona ezihlanganayo khona impi ehlanganayo ethangamemezi kakhulu soze siphoxeke la ezulwini siwasizwa awuba lahleka. Manje umemeza kuthiwa isiphuthumeni asikasikwazi ukuyeka phela igama lethu liyalimala la nange luke memeze njalo. Mayeki mawuvala igama lokuthi Jesu akekho nje ngawo. Baza basezinto uthembe bona. Uphuma uthi usiyama isandla sakho siphezu kwami. Baza ukuthi awunalo elinye ithemba, you don't have an option. Uthi mawufuna usizo ubheke bona. Mawufuna into ozomkhonza ubheke bona. Mawufuna into ozomthanda ubheke bona. Ubanikeze isiqiniseko ihora nehora. Iso lami libheke kuwe Thixo. We love you so much. So bonana kusasa. God bless you. Amen. Sime ngenyawo zethu bazalwane. Oh siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Sivala amehlo ethu. Can we all just pray? Heda bako sheta pahai. Dada bako sheta pate kaparino zeteya. Heda bando de bradika mante paketas. Can you just lift up your voice and give him praise? Just give him praise in your prayer. Siyabonga Nkosi. Oh shate pakata haya. Le debre de kande dahade kapate kozita bahai. Ulabako shate pate kaparuz. Jete mande kapa yudi bako zegedesh. Just lift up your voice in prayer. Kabababababash. Banonje nawe banongalinganiswa nawe. Shate pahaye. Ula kapate katapaketa parusu. Jine mehete katapa yeta pahos. Ulelele kapata kete kete. Ila topa likati pete kete kuta parezu. Jinato tapate. Eleke paro shepeti barusi mahantea. Tekapa tapa katapa helapa koteke tekepe utapa kata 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 elepeko tika paruta parekos ulapa keshene masoya ujete paketara bahozeya ukebe yina mahasekete peketete elekete pekete kete pekuta usha